sihambeni sonke sifike lena masifika lapha forensic. Okay, baqala bangene bodwa-ke kusho ukuthi uBhemrisheni wayesaphethe le file yonke le enalethombe zasesibhedlela yakhe. Bangene-ke baqede-ke besibize nga-1 kufika ubone babuza ukuthi ubona ngani ukuthi uyena ukhombeke. Ukhombe kodwa wayebonakala nje ebusweni wayengashayekile, wayemosheke emzimbeni. Hayi siqede-ke sonke singena-ke, hayi siconfirm ukuthi awuyi sibuyeni sonke size ngaphambili. Sithi nje sahleli laphana bhuti wa forensic bese sithi-ke naku-ke manje engithanda ukuthi nginazise kona ukuthi lo muntu lo ungcwatshiwe izolo. Ngingakholwa futhi ngambuza ngathi usuthi manje bhuti wathi sithi lo mzimba ungcwatshiwe izolo, ngathi kanjani ngifonile mina ngakhuluma naye ngaze ngambuza ukuthi ngathi sisi yenzeke kanjani lento. Sesijabula ukuthi at least sesiyazi ukuthi ithambo lethu silitholile, sengcwatshiwe futhi sesizokwenze njani-ke manje. Africa my continent, Africa my home. Se-Africa okuyi South Africa, siKwaZulu uthukela idistrict Alfred Duma umasipala kusemnambithi la eStateville la sikhona. Udaba esihamba ngalo sihamba ngodaba lobucayi la sicela khona nje ukuthi-ke ayibambe khona. Seyibambile lezi kunengqinamba, kunenzuka iK, kunefindo, kunehibe. Udadewethu uzosithatha sibeke. Ingane la ekhaya, insizwa la ekhaya yalahleka. Mayilahleka kwatholakala ukuthi-ke itholakala ishayiwe ya-admithwa esibhedlela. Kodwa uku-admithwa kwa esibhedlela yagcina isiphelele esibhedlela okusho ukuthi yashona. Indaba-ke uzosukela lapho-ke asichaze ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngeke asiqale eqaleni-ke dadewethu. Uzisho ukuthi ubani usibizeleni njengoba sengithe ukuyendlala kodwa uzoqhubeka lapho. Sanibonani bantu baseNingizimu Afrika, ngikhuluma noShila wakwaSithebe eStateville eMnambithi. Ngicela ubaba uMsweli azongisiza lana udaba lami lukanjena. Ngalahlekelwa umntaka kabhuti wami nge-15 zikaJanuwari kulo nyaka. Uma elahleka ngithole edrobheni ukuthi wayeshawa abantu ababehamba ngeveni elimhlophe. Abantu uma bemshaya wathathwa amaphoyisa. Ngiqale-ke ngiye police station, umntana ahamba police station mayephuma emsebenzini ayobuza ukuthi ukhona yini umuntu kanje kuthiwa ayakekho. Yeah. Ngazi noma ngikhe phezulu. Uqhubeka. Hayi kufika isikhathi ngihambe nami ngiye police station ngihamba nomntakasisi wami. Sifike sisho ukuthi kwalahleka umuntu kwathi uboshiwe ejele sesibhekile zonke indawo sesibhekile simtholi. Amaphoyisa sawathola lapho bathi sinesho kangakanani ukuthi akekho lo muntu. Ngiveza isithombe ngithi naye bathe lo muntu siyamazi simjwayele ukumbona. Amanye athi amaphoyisa ayi lo mfana sambona. Ngithi mina kuthiwa waboshwa nje amaphoyisa wafika la elimele. Bese iphoyisa elinye lithi asiphumeni ngeveni amaphoyisa somgcina rank kuhanjwe kuyocingwa kubuzwe ebantwini bathi abantu esamgcina lelanga ehamba namaphoyisa akaziwa ukuthi ukuphi. Ngicela ukuthi kiwe esibhedlela ngiyobheka khona ngoba kuthiwa yeshawa. Masifika esibhedlela emabhukwini akhona akekho umuntu ongaziwa. Ngibuye police station ngifike ngicele ukuthi amaphoyisa bangibhekise izithombe zalabantu ababoshiwe. Kuyaye kube nesithombe mawuboshiwe kuba nesithombe sakho. Asibhekise ubhuti siqale ekuqaleni size siyofika ekugcineni kuJanuwari ilona sakhe singaveli. Bese ngithi mina ngicela ukuthi ngivuleke icase ngoba akukho la sesingasagcina ngakhona. Hayi bazivulisele icase. Ngibuye size la ekhaya umntakasisi wami lo ngangihamba naye ayewakubona okuningi ukuthi kuningi nje okwenzeka laphana okunye sasingaku-understandi ngendlela ababebuza ngayo amanye ngoba amanye amaphoyisa athi siyamkhumbula lo mfana wayelimele lana.
So ihambeke indaba icase engivulile kuthuleke mhlawumbe after 2 weeks bese ngithola i-call ebusuku private number usisi athi ukhanyile uphethe icala le-missing person engibuza ukuthi le statement engisibhale laphana siyiqiniso na ngithi yebo bengilahlekelwe umuntu uma ngibuza abantu bathi uthathwe amaphoyisa okusho ukuthi ulahleke lapho-ke police station. Hayi kuphamba isikhathi mhlawumbe aphela amaviki awu-2 sisangasho lutho kuthi uma kungisombuluko noma uLesibili ngihambe ngiye police station nofuna umuntu nami sengilikhohliwe negama umuntu engamazi ngihambe ngibuze emaphoyiseni ngine-case engayivula manje umphathi waleli cala angimazi kuthiwa hayi mhlawumbe ufike sebehambile ngihambe ngibuyele futhi kwaze kwaba ngelinye ilanga ngithole omunye umntwana usanda kufika kula abasesha abasha angibiza ngihlalise phansi e-ofisi ngimtshele yonke into angicheckele phansi abuya ngitshela ukuthi hayi icase le ye-missing person loyifuna iphethwe ukhanyile akekho emsebenzini kade amiswe emsebenzini. Ngibuze usisi ukuthi hawu kanjani ngoba kulahleka umuntu and sekunesikhathi eside lo muntu elahlekile. Athi usisi kube khona umphathi ngangikusa kuyena manje akekho bobuya ngelinye ilanga. Ngihlale ngiye kule genge angala ekhaya ngoba ibone ngangicinga nabo akukho la singacinganga khona sibuya ngisho kosikhothi ngoba kwakunabantu abathi usejele esikhothi yithi labazama imoto sambe safika ejele esikhothi basitshela ukuthi nje umuntu owathi watshontsha umshini angeke azaboshwe la ejele uzoboshelwa eMnambithi amacala amancane nje futhi abawathathi khona ilokhuzana umuntu mayiboshwe ngalo letha la eMnambithi la kuyijele khona elikhulu. Hayi sibuye esikhosi bengifika lana abafana igenge leyangalana banginikeze inamba ukuthi hayi ubokuthi into umngadi ngoba ngathi le case yakhe ithule nje akwenzeki lutho banginikeze inamba ngifone kubaba umngadi nginecala elikanje ngalivula lapho usiza ngaze ngilithole ngicela ukuza ngizokubona kusasa udaba lakhona ngilisho kahle. Hayi avuma ubaba ngabe nankinga ngithi kusasa ngo-10 ngizofika ngifike ngimdlalele udaba athi nje akalazi lelo daba akazeza ukuthi kunomuntu owalahleka laphana athi-ke uzongibuzela-ke uzohlanganisa abaphoyisa abuze ukuthi icase iphethwe ubani kanjani anoma ngandlulisa usuku olodwa yini ngabuyela khona-ke hayi uma ngibuyela khona sebekhona-ke phethe-ke labanye abaphathi babaseshi bachazela ngodaba-ke icase sikhona-ke ilokhuzana idockets iclean njengenalutho kungekho la ukuthi mhlawumbe lo wayelithathile ekuqaleni waya kuphi. Ubaba umngadi asho ukuthi hayi selizophathwa uduma uNgcobo icase. Yes. Ayithathe kuNgcobo icase mhlawumbe emva kweviki angifonele angitshele ukuthi hayi mina-ke uNgcobo sephethe icase yakho ngoba safike ngekho besitshela nje ukuthi uNgcobo nje uzophatha icase. Bese yangibuza-ke ukuthi bukhona yini engikuzwayo ngithi mina no kulokhu mina enginakho wena unakuphi ngoba le case kade ngayivula mina ayikho usizo engike ngalithola. So abantu bayakhuluma vele uma usesimene esikanje uyalalela abantu mabekhuluma uqoqe konke ukuhlanganisa wena usunakuphi. Athi hayi usazobheka-ke naye usazohlanganisa-ke ngithi mina khona enginake engikwaziyo. Mhlawumbe kuphela iviki elilodwa futhi ngihlangane naye etrobheni hayi angitshela ukuthi hayi usabhizi khona icase hayi athendayo umntwana olahlekile kanjani. Umuntu mina kade ngikhuluma naye kakhulu kade kubaba umngadi noma kukhona enginakho besiya kubaba umngadi siyokuhlanganisa ukuthi sengizwe u1 no2 no3 kanje. How khona la ngifonela khona ubaba umngadi ukuthi ombuza ukuthi icase uNgcobo sesebenze kwafika apho wathi ubaba umngadi kade bekuhlanganisa lokho bezoza bezo-addressa umndeni ukuthi sebehambe bagcinaphi. Kulo lelo viki nje engifonele mhlawumbe kwakuwumsombuluko noma kwakuwuLesihlanu kuthi kuwoLesibili
usisi wami angifonele athi angiphuthume edrobheni ugogo lo ngaseBoxer uthi kune-information abayithola ebhala ukuthi abazugqa abaveli. Hayi ngiphume impela nami la ekhaya ngigijime ngiyogibela iteksi ngifike edrobheni ngimcinga ugogo uma engibona athi nje ugogo iphepha ngibona abafana lapha befunda iphepha ngezwe bekhuluma ngogqa ngabuza ngathi kuthiwani ngogqa base kuthiwa kunomuntu otholakele onethathu ebhala ukuthi ugqa. Ugogo acela iphepha-ke aphuthume eBoxer. USandile umntakasisi wami wayeselifini ngoJuni. Bangamfica uSandile-ke angazi asixhumanise nomuntu nje osephayikeni owazi iy'namba zethu ngoba ugogo bengazi kodwa iy'namba zami bengazazi bengazi nje u-anti umfana. Ngifike kugogo-ke athi naku nali iphepha libhalwe ngogqa. Hayi ngithatha impela yilo leli ngithatha ugogo ngilifunda athi kuthiwani ngimtshele ukuthi hayi gogo kuthiwa kunomuntu owatholakala ku-R74 waphuthunyiswa esibhedlele iMausi ukuhamba kwesikhathi waseyandlule emhlabeni unethathu ebhalwe ukuthi ugqa engalweni. Ngicela ukuphazamisa kancane mhlambe othi noma ngingakwazi ukufunda kahle asimfundele nomuntu obukayo. Angiboni kahle. Ngizozama nami ngizofifiyela nje. I-Lady Smith Herald le 24 June 2025 page 2. Na ntwelo lwadaba luthi isihloko sakhona police appeal for help to identify assault victim. Qhubekeke indaba ethi Winterton police detectives are asking the public for help to identify a man who was found badly beaten alongside the R74 on 22 January. Police responding to a call discovered the unconscious man, believed to be about 40 years old, and rushed him to Emmaus Hospital, where he later died. A murder investigation is underway. All right, okay. The victim is average build and height and has the letters. Okay. The victim is average. The victim is of average build and height and has letters GA tattooed on his upper left arm. He was wearing blue denim jeans and a white t-shirt when he was found. To date, no missing person reports match his description and no relative has come forward. Anyone with info is urgently to contact. Anyone with info is urged to contact Constable Bimbrish on 083 blah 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 in number or 082 462 blah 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 blah. Lifunde kanjalo ke iphepha. Qhubeka ke dadewethu. Iphepha ngilithathe kugogo ngibela itaxi ngisingehla nje ebridgini ngingene kumngani wami lapha ekhoneni sithumela ingane sengi-airtime sifone hayi usisalibambe-ke uciko-ke bese ngiyasho-ke hayi ushila sisi lokhuluma naye wakasithebe benginomntwana okade ngilahlekele so ngibona la kwi-article ukuthi kunomuntu otholakele cela ukuzom-identifya uyena ngoba naye bewugqa athi usisi ayicela ningezi kusasa ngoba uLesithathu ngizobe ngikhona ngoLesine ngithi mina hayi okay akunankinga-ke sisi-ke usho ukuthi sokubona ngoLesine ngifike la ekhaya ngilokhu ngishuthe le article ngisendele ubaba umngadi ngimtshele bese ngisenda ivoice note ukuthi baba umngadi nakwe ngikuthola ephepheni sengifonile kuthiwa asize ngoLesine angiphenduleke naye athi hayi okay ntombi ngizonizama ukuthi nginihlelele nihambe nomseshi ngoba ngamchazela konke ngathi baba umngadi kwa transport ukuthi siye khona asinamali
Yes. wathi hayi ngizoni arrange le transport nomsishi. Hayi sibongeke. Hayi ufika uLesine ngicele nomalume umalume nosisi wami omdala ngihambe ngomcela sihambeni sonke sifike lena masifika lapha forensic. Okay, baqala bangene bodwa-ke kusho ukuthi uBhimrisheni wayesaphethe le file yonke le enalethombe zasesibhedlela yakhe. Bangene-ke baqede-ke besibize nga-1 ufike ubone babuza ukuthi ubona ngani ukuthi uyena ukhombeke ukhombe kodwa wayebonakala nje ebusweni wayengashayekile wayimosheke emzimbeni. Hayi siqede-ke sonke singena-ke hayi siconfirm ukuthi awuyi sibuyeni sonke size ngala ngaphambili sithi nje sahleli laphana. But wa-forensic besethi-ke naku-ke manje engithanda ukuthi nginazise kona ukuthi lo muntu lo ungcwatshiwe isizulu. Ngingakholwa futhi ngambuza ngathi usuthi manje bhuti wathi sithi lo mzimba ungcwatshiwe izolo ngathi kanjani ngifonile mina ngakhuluma naye ngaze ngambuza usisi ngathi sisi yenzeke kanjani lento sesijabula ukuthi at least sesiyazi ukuthi ithambo lethu silitholile sengcwatshiwe futhi sasizokwenza njani-ke manje vele kuqale phansi kwamamsweli. Emva kwesikhathi esingaka umuntu ekhala ukuthi mesithola amathambo-ke kuphela lapho sasesijabula ukuthi at least-ke basesiwatholile amathambo ethu kusiba right. Kwavele kaqala phansi iy'nkinga ey'nkulu-ke kunakuqala-ke manje ngoba sisazi ukuthi sizomthola kanjani ngoba besinesifiso ukuthi sicela ukuthi siy'ngcwabele thina ngendlela yethu ngoba nangale ndlela ahambe ngayo akukho kahle. Eyi kuningi-ke manje iminyango ekuthiwa simele sihambe. Izolo nje ngikhathele igazi ngoba la sihamba khona bafike basitshela okunye ala sithi siyakhona bafike basitshela okunye uze singazi ukuthi kumele senze njani. Okay. Uthi benifike sisi khona ngizoyibamba kahle. Nifike police station police station afika kuyona forensic ukuphi? Usesikhothi. Nifike esikhothi kwa forensic. Balizonikombisa izithombe zomuntu otholakele. Basikhombisa nje kuyifile yomquko yasesibhedlela. Okay. Mani ibheka le file iyamesha nengane yakini nomfowenu. Iyamesha impela yena ngoba ebusweni akashayekile uyabonakala ebusweni khona la bemshuse khona ebusweni nje kuphela. Oh yes. Ngase ngiyabuza futhi ngathi ngoba ethombeni uyabonakala babengayikhiphi ingane sonke lesikhathi. Ngoba kade saqala simfuna naye umseshi wami ngaze ngaxabana naye khona lapha ngathi usho ukuthi angisizanga ngalutho vele umuntu usengimtholile usengcwatshiwe futhi kusho ukuthi ayikho nje yonke le nto ade ngiyenza. Africa my continent, Africa my home. Isimo-ke lesi esibhekene naso. Iminingi imibuzo ekhona nami enginayo kodwa ngeke ngiyibuze ngoba ngiyazi ukuthi i-answer ngazo ngizoyithathaphi. Kodwa sikufuna njengamanje nesifisa kwenzeke njengamanje. Indlela esizobanjwa ngawo ngesandla ukuthi-ke kugcine sifike kulelo thuna lelo. Masifika kulelo thuna lelo akwazi ukuthi-ke akhishwe akwazi ukuthi azongcwatshwa ngendlela kufanele angcwatshwe ngazo. Siyazi ukuthi umzukuzuku-ke seqala ijeni, seqala umsebenzi, seqala umqansa onzima ukuthi umuntu esengcwatshiwe aphinde akhishwe. Maningi ama-document afunekayo, maningi amaphepha afunekayo, maningi ama-signature afunekayo. Kodwa lokho asiboni ukuthi singathi iyona nto ezoba yintaba kakhulu. Okunye nokunye nemibuzo enginayo hey okwamanje ngiyakhetha ukuthi ngingayibuzi. Mhlambe masiloko sihamba nalolu daba eminye imibuzo izoyivelela mhlambe nabantu abazosiphendula. Njengamanje into esifisa nje ukuthi mayenzeke ukuthi-ke sithole indlela eqonde nje ngqo ekuthini siya kanjani ethuneni lakhe ukhishwa kanjani iziphi incwadi ezifunekayo
ukuze bekwazi ukuthi ke bamumbe aphinde ayongcwatshwa ngendlela futhi enesithunzi ehloniphekile engcwatshwa abantu basekhaya. Siyazi ukuthi ke ukungcwatshwa kodwa inhlabathi nenhlabathi, ithuna nethuna negama lomuntu. Noma ungahamba kuphi kuhle ukuthi enhlabathini yakini bese igama lakho libe lapho, hayi igama lakho libe senhlabathini ongasiyakini. Kuhlala kunalowo mgodi lo, kuhlala kunalezo hibe lezo. Ngicabanga ukuthi ilokho kwamanje engakusho ukuthi siyacela nisilekelele ngayo yonke indlela. Kulekeleleni sifisa ulwazi nabantu abane-authority, nanokuthi ke amandla ke okuhamba imali ke manje sekufuneka ukuthi imali ke manje sesizobuya ke manje ibhakede likwazi ukuthi ke sisupporte ngempela ukuthi makuthiwa kufuneka endaweni ethize angabi nayo ukuthi ke isikhathi sikhona kodwa imali ayikho. Ezinye zezinto okwamanje mhlambe ngizoyibeka lapho ukuthi usizo esicelayo i-direction, bese ke abaphathi bamaphoyisa bayosichazela nje ukuthi ke uhlala isikhathi esingakanani umuntu olahlekile before angcwatshwe. Lana ke indida ukuthi bese betholakala umndeni, yenziwe appointment, kwaxoxwa. Manje futhi usengcwatshiwe ilapho nje abaphathi bamaphoyisa ufuna besichazele lapho engaba amaphoyisa angcwabayo noma uforensic angazi nokuthi ubani, kodwa nje amaphoyisa njengoba udaba lokubona ngicabanga ukuthi ibona abazosichazela kangcono ukuthi imuphi umnyango esifisa akufanele ukuthi singene kuwona. Okwamanje ake ngivale la ngethemba lokuthi sizothola ulwazi, sithole uxhaso lokuthi begcine bengcwabile. So hamba nalo lolu daba ngesishiye endleleni. I thank you.